Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizoyenza isibalo esifuna ukuxazulula ngokucophelela. Naso-ke thi ngisibhale phansi. Nasiko isibalo sethu sithi 8 ophindwa ngo-3x plus 10 ulingana no-28x minus 14 minus 4x. Manje-ke sizoyenzani? Sizosixazulula kalula khona phela abo x bazohlangana babe bodwa. Phambi ukuthi senze lokho sizoyenzani? Sizophinda kuleli cala u8 ngo3x plus 10. Phela lokhu kuzosho ukuthi abo x bayingaki babaphelele yabo. U8 momphinda ngo3x uzokunikezani 24x. U8 momphinda ngo10 uzosinikeza u8. Bese sibhala iphawu lokulinganisa siyo kuleli icala. Kuleli icala sino 28x minus 14 minus 4x. Siyabona ukuthi singakwazi ukususa u4x ku28x kuzosinikezani 24x. Sesinobani? Sesino 24x minus 14. Manje-ke sinabo 24x komabili amacala. Mele sisuse u-x oyedwa kucala elilodwa khona phela abo x bazoma endaweni eyodwa yabo. Manje sizosusa-ke u-minus 24x. Basisusa phela u-minus 24x kucala elilodwa mele siyenze kuleli linye icala yabo. Phela ziyalingana lezi zinto, ingakho-ke into yenza ngapha mele uyenze ngale yabo. Manje base sisuse-ke u-minus 24x kusala u-80 kuleli cala, kuleli icala kusala u-minus 14. Khona into engangijabulisi la ngoba phela u-80 siyazi ukuthi akalingani no-minus 14. Kusho khona ukuthi lesibalo leso asinayo impendulo eyikho ngqo ngoba asinayo u-x, sinobu 80 no minus 14 ene siyazi kahle ukuthi u80 akalingani no minus 14 yabo. Ngakho-ke lesibalo lesi sibhala sithini? Sithi asinampendulo eyikho ngqo, phecelezi lesibalo lesi asina solution yabo. Ngithemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi. Ngiyabonga. Bye bye.